bafowethu ngiyanibingelela bafowethu. Ya bafowethu ya. Zishubile zasemzansi ke sonke siyazi ke njengamanje ukuthi iHarddock ifuna uPaul O'Sullivan. Ufuna impandla le ingengelezi yempandla umlungu uPaul O'Sullivan ukuthi azovela lapha kubona futhi okokuqala imfune eboshiwe. Sikhumbule ukuthi uPaul O'Sullivan ubelokhu evela kancane siyakhumbula ukuthi ngalesikhathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kade ekhulumile ukuthi umuntu wavela aqale waba vocal wa strong wakhuluma amagama aqinile wabhekise kuGeneral Mkhwanazi kwakuPaul O'Sullivan. Yabo. So kwacacela lesisho sithi ushayinja kuvela umnikazi wayo. Kwaphinda futhi kwazovela leli khalathi leli kuthiwa ubani uFidel. Kwavela lelo khalathi kuthiwa uFidel. So uPaul O'Sullivan sonke simzwile uNkabinde uhead of staff kaMchunu evela ngolesihlanu eveza ukuthi okokuqala nje angiqale ngithi hayi uyinkunzi mfoka kaNkabinde. Sonke besingasakuthembi mina nje bengasakuthembi inhlobo ngoba ngomhla ka13 wake wavela nestatement esingahlangani eParliament kwakulwesine ngomhla ka13. Kodwa indlela osiphathe ngayo usubuya usunika ithuba lesibili hayi ke sonke sithukile. Nami impela ngithukile uthi hayibu yabuya indoda isisidalwe esisha wabuya usuphendukile usuzoqala kabusha. Kuyancomeka kokwenzile sibonile ukuthi usafuna ukuba nefuture lapho veze khona cha kahle lento yokulwa nesigebengu nokulwa nemidlwembe nani kade nivele niyilwa naye uShamasa uGeneral Mkhwanazi nani kade nilwa nibambisene naye. So wena ke ngobude bendlela wabuye wamhlamuka wahamba ngendlela yakho yabo. Sibonga nje ukuthi ukwazile ukubuyela emuva. Ngiselapho ke yena ke uNkabinde wakuveza ngokusobala ukuthi umuntu ophethe kahle kakhulu ocontrolayo einhlakeni zamaphoyisa uye phela uPaul O'Sullivan. Usenda nje email eyodwa nangokuqashwa kwama-commissioner uyena o-involve waze wakuveza futhi ukuthi kunomsebenzi we-applyile anganoma kwaku-apply kwi-IPD yini lapho khona angakwazanga ukuthi awuthole lo msebenzi. Wahamba wamangalela ukuthi lo msebenzi akawutholanga lapho ekugcine khona engasaqhubeki nalo msebenzi we-applyile ngoba esethola lo msebenzi ukuthi azoba yi-head of staff. uPaul O'Sullivan lona likhumbuleke bafowethu ukuthi umlungu umuntu ondlovu kayiphikiswa onenkani. Asazi noma uzoya yini kwiHarddock ayoyiphendulela noma uzoqhubeka adelele enze ngalendlela yenza ngoba sibonile lapho khona ethi khona usuwisha uGeneral Mkhwanazi umsuwisha u10 million rands. Konke lokho uzama ukuthi alokho ephambuke lokho eshona le kodwa uyena umuntu ngempela oyivukela mbuso elikhulu kumavukela mbuso nokuboshwa kwakhe siyathola mangabe senza ama research ukuthi khona lapho aboshwa khona eboshwa ngaphandle kwama office eAfriforum. Yona le Afriforum esesiyibona futhi sigijima sithi ibopha ivulela icala umnumzane uCedric Nkabinde. Uyabona ukuthi labantu laba babambisene ekuvukeleni umbuso. Ukuvezile kuNkabinde ukuthi kwaba nomhlangano okwade ukhona emzini lona phela obiza izizimbulo 18 million owathengwa uPaul O'Sullivan. Kwakunomhlangano lapho babehlangene khona bonke kuPaul O'Sullivan kwi-media kukhona yonke nje ilokhuzana i-stream media yase South Africa engeyazo uNews 24 esiwaziyo. Kwaphinda futhi kwazoba khona amalunga eDA kulo mhlangano loyo ubaphelile nje abantu abaningi ababekhona. So lapho kwakade futhi kuzoboshwa itulo lokuthi ketulwe inhlaka ezithizeni zamaphoyisa khona nanokuthi ukontrolwa bazokontrola kanjani lo mbuso. So ke niyabona bafowethu ukuthi sisenkingeni kakhulu kahle lo Paul O'Sullivan isiboshwa ngoba amacala ayekade enawo unamacala u2 agcina ngazi ukuthi aphelele kuphi.
yabo. Naleli elinye la khona lapho khona ayeboshelwe khona ukuthi wayezenza isisebenzi se-IPID. I-IPID uhlaka othizeni lamaphoyisa wakuboshelwa lokho. Lagcina icala lakhona lifakwe kumadrowa lathula lathi du. Nikhumbuleke ukuthi yena njengamanje nabangani bakhe njengoba sikhumbula last week wasendela imessage esendela uNkabinde emsabisa ukuthi uzophela ejele. Siyayibona iAfriforum already ibusy ithi yovula icala ukuthi uqamba amanga. iAfriforum ingenaphi? Nibone ukuthi ubani ngempela ontamo olukhuni ondlova iphikiswa abantu abafuna ukwenza ngendlela zabo. Nikhumbuleke futhi ukuthi iHaddock iphinde futhi applyela ukuthi ihambe iyobonana noKhat Matlala angazini lela eMampuru bani prison ku approve ke izohamba silinde. Ngilindele ngabe uvuke leyo ke mina nje personal ngilindele ngabe uvuke beyophenya uKhat Matlala laphana eprison. Kuzobe kuqala ke lapho ukuthi khona iParliament liphume eParliament liqonde ngqo eprison loyiphenyela lona amacala abekwe ulokhuzana kumbe izinsolo ezibekwa kuyena umnumzane uKhat Matlala. Sibonge ukuthi kugcine kuvunyiwe inkantolo ukuthi abeze khona and bayakhona ngempela ngoba ikhona ukusave ukuthi bona baye khona kunokuthi asuke lapha eprison aye yena le eCape Town bekuzokhosta lokho istate imali enkulu. Nesafe nje nezokuphepha bengeke zibe khona. So nje engikufuna ukubona kakhulu ngifuna ukubona uPaul O'Sullivan eboshwa. Umthetho ngifuna ukubona ngempela uthatha indawo yawo lapho eqinile ukuthi ngempela igebengu eSouth Africa kufanele iboshwe ngoba istate sethu sesiphenduke saba imafia state. Lo Paul O'Sullivan ivukela mbuso lezokuqina leli umthetho uthatha indawo yalo akwenzeke. Singajabula futhi umbona ukuthi ebizwa kumadlanga ezophendula imbuzo khona because there is too much allegation. Ngiqhubeke ngithi siyabonga Ndonga ngoba uNdonga inkulumo yakhe yokugcina uGeneral Mkhwanazi wacela iHaddock ukuthi uyacela ukuthi yenze sure ukuthi investigate uPaul O'Sullivan. Inkulumo azisho uGeneral Mkhwanazi ukuthi uyacela ukuthi yenze sure ukuthi uya-investigatewa uSullivan ukuthi ungubani kahle uphezukwani futhi usebenza nobani yabo. Because ziningi izinto ahlangene phezukwazi ucontroller zonke izinto zonke inhlaka zezokuphepha zamaphoyisa la eSouth Africa uyena oyicontrolayo wenza yonke into as eshilo uNkabinde ukuthi in charge. Asazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ube in charge emaphoyiseni ube ungesilona iphoyisa eSouth Africa. Asimazi noma ucommissioner noma head of commission noma head of what kodwa lithi igama in charge. Sifuna ukubona ukuthi sifuna ukumbona eboshwe valele ejele sibone ukuthi kwenzeka kanjani bafowethu. Singalokho kubhekwa abantu abaronge ngamacala esingawazi beyekwe kube khona abazoyeka beyiceleni. La eSouth Africa siyazi ukuthi mosuku nemali awuboshwa isikhathi esiningi ukwazi ukucontrola. Engifuna ukuzwa futhi kwenzeka kanjani ukuthi laba abasebenza kwi-crime intelligence i-office labo libe se-ofisini likamongameli. Yiloko ngifuna ukwazi kwenzeka kanjani. Umuntu futhi ocontrola yonke lonto le uyena uPaul O'Sullivan. Ngifuna ukuyazi kahle le ndaba ukuthi yenzeke kanjani. Sobuye sibonane ngamanye ama-update bafowethu. Ngiyabonga.